Phela mfethu umuntu ekhula mfethu bekunamandiya yabo leyo nto sifunda namandiya mfethu. Shuthi amandiya kanjani lawa emakubo ba right mfethu yabo leyo nto abantu abanama breakdown banamabhasi yabo leyo nto. Lamandiya athanda istyle sabantu abamnyama yabo leyo nto. Abona nje indlela esiphila ngayo esikoleni sinokuhlangana sisiskim nje ukuthi sihlangene esitolo. Ofika nje esitolo sithathela imali zabo yabo leyo nto siyabakhomba shuthi kunzala lamanje ayasincane lesi style lesi agcine enza njani ezwana nathi ke ngokuthi thini ayasikhokhela njalo nje mayisibona ajabula basidalela makuzoba namaphathi basithatha mabehlushwa abanye abantu bayozinika ikole balanda thina siyabalwela mina ngokwami ke ngoba ngiyabamba ukuthi hayi ngeke basemalini labantu angangabi ngigxileni ukuthi ngibasize kakhulu ngigxileni ukuthi ngisebenza imishini ukuthi ngingadla kanjani emakubo makuthiwa sengifuna ukudla imali yabo sengifuna ukugqekeza shuthi nginokuwavakashela ke ngedwa ke ngingami ngesikimi sokuthi ngiyawavakashela ahlale Phoenix ngiyawavakashela emakubo bayangazi emakubo omababo bafana bakhona izinja zakhona nje ngiyaziwa ngiyafika nominini nginokukala insuku ke ukuthi kunosuku la abekho khona bahambeli ngifike ngenze njani angithi nomakhelwane vele bayangazi bahlezi bengibona nengane zakhona mangifika khona ngizoba umuntu onjani ozofuna umfethu lezona nayo phela indiyale la khona kanti hayi sengize ngemishini mangifika khona izinja zakhona izongijabulela kamnandi ngiqalaze ngicheck icoast ngibona hayi akho umuntu icleaner yikho nayo ngenza njani lapho ngizama indlela ukuthi ngingene ngaphakathi ke la ngigqekeza mangithola indlela ngena ngaphakathi ngiyangena ngiyantshontsha la imali ngiyantshontsha amagolide yabo nje izinto lezi ezikhokhayo kodwa enjani ezincane zamajuri izinto ezincane engikwazi ukungena esikhwameni ngiphume ngihambe ngigcine ngiwahlabaye kanjalo ngiyontshontshala kanjalo ngiye emakubo ngiyowavashela sagcina sifunda sihlukana ngekole kodwa ngisaya khona ngoba ngiyazi phela ukuthi banemali ngiwashintsha ehlapha modern 10 lamandiya ngiwashintsha kanjani ukuthi namhlanje ngihlaba abani ngisasa ngihlaba abani ayingihamba nami isikele ngicina ngibona ukuthi hayi isikole manje hayi ngeke siza kamuva imali sengiyakwazi ukuyithola senza njani la shuthi ngiyeke isikele sesifika ngonza njani ngokuzobamba inkunzi sibambe esikoleni inkunzi siyafika njalo esikoleni siyajomba ngebreak sijomba singena ngaphakathi sifika ngaphakathi siphuca ingane amafoni azo sifike sishova amaphepha yabo nje siphuma ngaphandle sishova amaphepha senze yonke into nalini ngaphakathi esikoleni mase phela ibreak siyajomba siyahamba mase kuzophuma isikole siyahlupha futhi njani sigebha emapaki emagroundini siyazi vele ingane zamandiya zilindawo abayihlala abayithanda lezo abajola kuzona mabeyojola sifika la ila sifika khona sibabamba inkunzi sibaphuca into zabo ngomunye udesi shuthi sihamba sibabili nomunye face ngiyamkulo face lo uyaqala ukuya khona ePhoenix uhamba ngami ngokuthini ngisangiphelezele siyohlaba masifika ngale sifika egroundini ayina amandiya amabili ajola ngaze sikole kanti ngalelo langa sekukhande isetup sicoshiwe ucashiwe bayabona ucashwe la ekhona nje la epark setup ekhandi ukuthi hayi namhlanje hayi nqamla juqu masifika khona sifike sisenze nje sihlabe njengenjwayelo sathi sisahlaba hayi limemeze lesifazane intombazane vele imemeze intombazane ngiqhamuko elinye nje elithama lendiya lithe hey sathi sisalindile kanjalo sabona ke ngabona abantu abangana namandiya ke futhi aphatha ama-passport ngasho ukuthi namhlanje umuntu washona ngiyasho usenkulunkulu wami lo face lo engihamba nawe uyaqala ngishukuza la hayi basibulala ngenduku umfethu lo washona futhi ngihamba naye yabo leyo mina ngaphapha esibhedlela kwikhoma mangipapha mangiboshiwe ngaba ngahlala nje eKing Edward ngiboshiwe almost lapha amasonto amathathu ngoba ngase ngiphuma kwikhoma senginesikhathi eside ngidlala ekhoma ngahlala amasonto amathathu ngiboshiwe ngathathwa ngayiswa eWestville ngiqala ukuboshwa nje ngayo eWestville ngihamba ngayo irobbery masifika ngifike eWestville ngafika ngabhukhela esibhedlela ngafika ngokuthini angaphika kahle ngahlala nje esibhedlela lapha inyanga entathu ngihlala esibhedlela sakhona nganyuwase ngesection ngimphatha ngumuntu wakababa eminyango kodwa ngiphila nezisebenzi ngaqala ukuboshwa eWestville ngangiqala ukuyibona ngalela la ayima ngifika la ejele shuthi
bangi-approach abafethu bakhona-ke ngokungichazela kwabo ukuthi okay indoda-ke la uyaqala ukuboshwa ngibuze ngiyaqala ukuboshwa ubosheleni hayi ngiboshela irobhari irobhari yakuphi hayi ngisho ePhoenix amandi okay mfethu-ke okay hamba laphana ngiswa indawo kuthiwa ise-Skybed la e-Skybed abafethu bahlala ey'pontsheni bandlalela amavayisi ipontshi ikhandwe imbhede nje bandlalela amavayisi kunembhede eshawe endlule kahle nje namashidi akhona ejele endlule kahle yabona ukuthi ayingalana-ke abantu abahlala laphana shuthi abantu abanemali ngoba ngisafika phela thina esihlala la e-Skybed hayi sina isiklinisa itholethi la siyavusa mawangcole etholethi sizinja nje la thina ngisho sihamba siyashesha akumele sihambe kancane la endlini kumele usukele esipotsheni usukume etholethi ngejubane ngoba manje mawuhamba kancane ukhahlelwe enye into ibhadi la ushawe yabona into eqala isikaphethe usuka la wena uvule uvuthuka la yabona ukuthi ayilezi ezakhona kunabanye abahleli njengathi ey'pontshini abahlala phambili kodwa bona banjani bahleli ey'pontshini zabo yikhave ngamashidi yilaba kuthiwa yini amasosha khona lawo yabo lawo abathumali ngaphesheya ngisengiyazwa imfanele ngitshela abanye abafethu ehleli nabo la ePortugal sebefikile so hayi imfanele-ke lezana yamasosha lawayana yabo umhlanga uhlala eduze kwethu nabo banembhede yabo baphuza itiye njalo yabo thina nje hayi sinto yokuthi siyashiyela ukudla yabo leyo nto siwashisa izitsha siwashisa iy'ngubo zabo labantu labo ngiyabamba ukuthi ngiyabona ukuthi ngoba nguScotland anginavizitha la yabo lento ekhaya bavele saxabana-ke nje nabendaba bangayingena anginavizitha la ngiyabona so indlela yokuphila la shuthi uwona lokho ukuthi ube inombolo hayi ngiqale kodwa ngenze njani ngiqale ngokuthi nami vele eminyango bengihlala nazo izisebenzi ngiqale kodwa ngifuna ulwazi lakhona la ejele ngiqale ngicela imashi yakhona la ejele ukuthi kuhamba kanjani yabo leyo nto baphila kanjani hayi ngibone okay kuhamba isikhathi ngiyabona kwenziwa kanje okay laba baphila nje hayi ngeke ngomunye udesi kumele ngibize omunye umfethu wesisebenzi yabo ebezizwana naye wangasekhaya uyena nami ade ngithembe yena yabo ngimtshele bese ngifole eduze kwakhe yabo abuze ukuthi thini ngimtshele sephethu hayi nami bese ngeke bese ngifuna ube sisebenzi yabo athi awufuna ube sisebenzi mina athi uba ukutshele lokho uba ushilo athi ufuna ukube sisebenzi nawe yabo ukuthi mina akekho ngitshelile yabo kusuke kumina ngaphakathi yabo leyo athi ayikhuleka ngizotshela abafethu laba sizokubiza yabo hayi ngiyahamba ohlala phansi ngihambe ohlala ey'pontshini nami yabo leyo shuthi hayi dika ngezwa nje nami sengasalindele khona la endlini yabo siyabona kumuva imbhede nje kunesiphithi sokuthi hayi kuyaqoqwa nje manje muva izinto emaceleni yabo leyo nto mase kwafika yena omunye umfethu wafika wasibala abala mina abala nabanye abafethu wathi uzandla sasukuma wasihambisa etoilet sihambisa etoilet efetoilet kwaqhamuka omunye futhi obebela endlini kuthiwa uyigunya-ke naqhamuka yena asikhumulise asicheck-e ukuthi amathathuna wathi asicheck asibuka wathi hayi okay athiwa sibambe udonga yabo saphendwa ubamba udonga khona into elinye isokisi aliphethe leliqumbile yabo isokisi uyalibona ukuthi linento phakathi lisijumbane nje lisokisi uyalibona ukuthi intela thwani basi bafuna ucheck ukuthi ukhakha uqinile yini singaba nisebenzi ungalibamba nishisa ubamba udonga lapha alibambe lo muntu bese udonga shawe nje u3 la emhlanje ushisayo u3 ayasuka kudluke ayabiza nalo mina shawe nawe futhi bonke beshawe nje o3 balibamba ngiyabamba ukuthi hayi nami ngiyaphoqa ukuthi ngilibambe ngoba ngiyafuna ukuba ilento angazi vele ukuthi makuthiwa ngiyashawa ngiyakawota mhlawumbe ngizobhlungu mhlawumbe bazonqaba ukuthi hayi ngiyube sisebenzi wena yabo nami ngilibamba ayashaye ngizwe ukuthi yahlala yona lento eyishayayo hayi kuthiwa amasosha-ke lawa ayalibamba laba hayi sabathatha shuthi mase kwenziwa njani isixhunyaniswe nomunye mfethu okuthiwa uyimfanelo zalento esizoba yiyona thina sothiwa soba yini isitonyati soba amadoda esinamandla sizofola ngaphansi kwemfanelo hayi shuthi siqashwe kanjalo-ke besitshele ukuthi sisebenza kanjani yini esingayenzi yini esingayidaleli kuyona esingayidali yabo leyo nto sitshela nje yonke leyo nto okay mase siyathathwa basithathe besise kontanga bethu hayi laba kontanga beni laba okay bontanga babo okay ontanga beni laba sebaqashe namhlanje yabo into yodwa la shuthi niphila ngani niphila ngaphansi kwani kweyalo
yabo iyalo zabani zalo kuthiwa half gabagaba wethu yabo lonto lokuyena siphethe lo kuyena oshoyo ukuthi laba ontanga benu siphila ngaphansi kweyalo zakhe ukuthi asidaleli masinemali siza kuyena simkhombise kunemithetho nje sibekelwe yona kodwa asisafani nani nalabo base-Skybait thina mase uyisosha kunezinto la yave usukwazi ukuzenzela usuyavela ewindini kanti mase-Skybait kuthiwa ini iwindi liyachoka awuvele ewindini mase-Skybait ungayishaya inombolo iwindi liyachoka liyachoka ngaqale ngasaba kokuqala ke ngizwa kuthiwa iwindi liyachoka ngizoneka ngiyasaba ukuthiwa iwindi kanti lithiwa liyachoka kanjani nawo uma ungazona isebenzi uyimpatha awukwazi ukuthi umemeze umuntu omaziyo kwenye indlu ukhulume naye yabo lona ngobani iwindi lizokuchoka shithi ukuchoka kwalo uzoshawa izona phela isebenzi lezo hayi sengikwazi ukuvela ewindini usethi hey abo mase-Skybait kubhlungu usethi umuntu angakini omaziyo yezwa ivoice yakhe ngalothi ayingeke kunosibanibani ngalo hleze menyezwe la ewindini kodwa manje awukwazi ukuthi umbone noma naye ukuthi akubone yabo lona yini awukwazi ngewindini mele bawufuna ukwenza njalo wenza njani ucele okwazi nemvume kwewindini isisebenzi la endlini isitshele ufole ucela uthi sicela futhi sicela ungitshelele ubani ngale number bani uthi ngikhona la endlini yabo uyathumela imessage hayi ngibona hayi ngeke leyo mpilo ngayibona lapho hayi lempilo la ehlathini sivuswe ekseni yabo leyo nto impilo nje kuthiwa sehlathini siSkype sivuswe ekseni lana sinama silala ngamavayiza thina balala ngamashidi bona yabo leyo nto asilali thina sihlala kuyiswele ekseni nje masiqeda kugeza kumele sidlule ngo5 sihlale ke lapho kuyoze so lala masekulalo awumakwalala uyavusa yabona uthi uyabuka bona bayilalela bona emini yabo leyo yabona sayingeke phela kuyona ke impilo le engizoyiphila la ngiyophuma nini ngihlukumezeka hayi angivele ngiyithathe inombolo ngayithatha kanjalo hayi nami sengikwazi nami yabo masuyiyona hayi uyakwazi nokuthi uwenze lokho kade kwenziwa kuwena phela kwabafika abangazi nami sengikwazi ukuthi manje ngibiza iSkyybait ukuthi wena was toilet limanzi clean toilet nami siyabona senginesikhundla phela nami sokuthi hayi senginombolo senginezwe nami yabo sengiyabona ukuthi hayi kahle impilo yokuba iSkyybait hayi ngempela jele hayi usuke uyifaka enkingeni ijele limnandi ngenombolo mina ngithathisa ukuthi ngikwazi ukuthi mangiboshwa ngoba ngingumuntu amacala ngikwazi ukuthi ngifike kube khona nami indlela engifike ngihlala ngayo right nothi njalo mangizothi ngiboshwa ngifike ngihlukumezeke hayi shuthi ke lana esebenzela khona siwasi khona sini samasosha kuneminyaka siwathi ngeminyaka esilindayo leminyaka le sisi thwa silindi iminyaka emingaki emihlanu siqoma singayidaleli ngonyaka wesihlanu socala ngoba ningalo uyena osiphethe esezosithatha esehamba nathi eseyanathi la esingazi khona yabo shuthi lapho usuyonyukelwa imendlela lana ke okay kwenziwani kuyaphakanywa futhi la uphakame uma usunenkinga la esectionini mhlawumbe kunenkinga kumele ilungiswe obaba basenze ngendlela yinina eningaphansi ngokwenombolo eniphakamayo laba amagunya ngaphezulu kwenu nawo aphakamela into zabo kodwa nje inkinga zokulungiswa la esectionini makukhona inkinga yinini enilungisayo wena kumele uphume uphakama phama ngoba ukwazi impatha umuntu ongayishaya inombolo ohlala naye la endlini cabanga impatha ohlala nayo la endlini uphinde usuyayigwaza futhi yabo hayi okay ushayeke lo nyawo esihlanu kuthiwa kodwa indoda ihola ngani bathi indoda ihola imisebenzi yayo yabo lonto esokuqala bayaseni bathi esokuqala siyaholela futhi mawuthi awusebenzanga kodwa ngenhlonipho yakho uyakwazi ukuthi ungene ngaphakathi ebuilding ibuilding likanjani lingaphesha yayo kwethu uyile impete engaphesha kwethu ekuthiwa ibuilding nje bathina singala kwabo kuthiwa ngoba sihlela nje kuthiwa sifotshela sibuka ubuhle bebuilding masibuka ubuhle bebuilding yawo ibuilding bayiphuzela itiye noma inini yabo nje bayidlela nje noma inini thina samasosha kumele masidla kumele sifole sidla sonke thina asidli ngokuhlukana njengebhilidi itiye thina sigcina ekseni ukudla nje sidla kanye ngesikhathi sokudliwa siqede awukwazi ukuthi ukube ukudla ejele edliwa early yabo lo ngo2 sekudliwa isapha ngo2 sekuphakwa isapha liyavalwa ijele awucabange usuzogcina ngo2 ukudla ngoba uzodla kusasa ngisho uzokubeka eyakumele ukubeke wedwa kumele nivumelane nonke njengontanga ukuthi niyakubeka ukuze mase nidla nize njani nikwazi ukuthi nidle nonke
awukwazi ukuthi udle wedwa ngoba ngisho nibhema nefola nonke nehamba kunento ekuthiwa nimabhida ke manje yohlangana lapha so hayi Moses Mabhida ngoba so round yabo ayindoda ke lapho usuyoqhaqhazela ke wena ke ongakazi engakashayisi ke sangonyaka oqala ngoba lethama ikantini lapha na phela ikantini yacelwana phela futhi la inombolo ukuthi indoda wena unja usebenza kanjani ubani yabo lo mawuthi awayikhumbula leyo nto eyisayikhohlwa eyisusa enkingeni awuyibhemi lensango iyajomba indoda ibhema ngokwazini ngokuyishayisana kwayo mawayishayisana nayo unkantini abo kumele ukhuthale ukuthi hayi kumele wazi ukuthi ubani usebenza kanjani zishayise nje zizonke hayi shuthi ke nami ngokuthini ngoba phela mina anginavisitha kodwa esokuqala sami isona esinjani esingiholelayo ngoba ngiyadisciplina ngiyahlonipha izisebenzi angiyiphenduli noma kanjani ngixabani nazo laba abangenhla kwami ngiyathumeka mangisenkantolo ngiyakwazi ukuthi ngisebenze inombolo ngibuye ngiyiphethe imali yabo ngiyakwazi ukuthi ngibuye ngiyisebenzile ifoni yabo leyo nto shuthi ngalokho bayabona ukuthi hayi uSkhotheni lo imashi yakhe ayamholela ngempela esokuqala unaso usebenza ngani uphila ngaphansi komthetho lesamtshela yona hayi fike ke lo nyaka wesihlanu abawushoyo wangazi emasonto wesihlanu usubona kanjani kodwa kuswa nje ugqoma iminyaka o5 shuthi uma ngomthetho umele ugqoke iminyaka o5 nje uyileyo nto mase uyadlulela ngaphezulu kodwa ke ngesikhathi samanje ngoba izinto sezashintsha sekuthiwa nje hayi ugqoma iminyaka o5 kodwa uthi ngaminyaka kuphela iminyaka o5 lapha ke inyanga embili senadonswa ke futhi ke nina lapha eSkype entabamhlophe la usebenzela khona senathathwa ke nina enisebenza okuphilayo sekuthiwani senivulelwe igate la ngaphakathi ebuilding hayi ngibona ukuthi hayi umuntu ke manje hayi uyahamba ke nami hayi nami sengizoba namakhundla ke sengizoba nezinkundla ke nami ke mase sisovulelwe igate hayi shuthi imisebenzi yabonakala kufika kuhambe kufike lesikhathi sokuba nzima sokuphakama segazi shuthi the time usungena ngaphakathi ebuilding uyatshelwa ukuthi indoda okay ufika utshela umthetho wakho phakathi ebuilding awusasebenzi ngendlela athi usebenza ngayo lapha la ngaphandle so ungaphandle kwebhilidi uma usebenza intabamhlophe uthi ungaphandle kwebhilidi awusasebenzi ngendlela athi usebenza la ususebenza ngenye indlela la yabo usugqoke nangenye indlela ibhilidi sabakunika yona ekugcineni uyatshelwa lokhu wena okunikeza izingubo imbiliji lokhu wena oqashayo ekugcineni uyatshelwa ukuthi indoda ke ukweleta igazi njobe ukweleta igazi nje shuthi samele uphakame lelo valo labakhona ngifuna uqamba amanga ngoba ngangiye ngibone makuphakanye uthi siyaphakanye ngibona ubaba masedileko esemshaya sesishaya isiboshe kuba buhlungu ngathi ushaya nje amaqakala ushaya nje inkomishi zamadola shamaqakala unyawo uyaphuka phoqo ngedonkiperi lapho kuswa futhi kumele ulibambe lishisa ungakhali njoba unyawo oqala wawushawa lapha ngalo al3 ungakhali kumele ubaba adilike nje uvike lobe lishayile ngedonkiperi lobe lishayile nje uthuli ubekezele angeke ubekezele ledonkiperi uphulwa ithamba kodwa ke ngokuthini wayithatha ngoba kuthiwa elongena likhona uthi lokuphuma lekho baqinisile futhi elongena likhona lokuphuma lekho ngoba uma uthi uyafuna ukuya kuba inombolo uyanqunywa ngisho umunye ngoba usuwazi imfihlo yazala ekhaya eningi wena makuya kwakho shothi uyothi abanye bengafuni ukuba yileyo nto khona akukho right vele kodwa iyona indlela yokuthi ejele ukwazi ukuthi uphile ngoba kuthiwa nje ijele libiswe inombolo ngaphandle kwenombolo ejele ngabe wesivila yekho ngoba ningi ngabe endlini sithathana kancane ngokuthini siyashayana umthetho nje ngisho baba bayazi nabo bayiyona inombolo bakhona futhi nabo enombolweni ngoba kuthiwa nje uqala thina agcina yena umaphuza kuba njalo vele qala thina agcine yena ke ngokwakhe esedilike esenza yonke lonto kusoyiqinisiwe nabo bashayelwe ngayo mapha wepolice ukuthi ubani usebenza kanjani akumele kube yini ukuthi nokuthi yabo lo kunabantu abanjani abanelungelo lokubamba umaphuza amagunya akwazi ukuthi ayofola kuyena ubaba amtshele ukuthi baba sicela ukuthi nokuthi ngoba makuzophakanya futhi kuthiwa injani iyaxhunywa ikhanyiswa inhlamvu yabo lonto bayimeje basebenza njani basebayithunga futhi shuthi makuthiwa uyathungelwa ikheni ifike ikhipha isijumbane isijojo sokushaya ikheni
asinikeze bani asinikeze lo ufakazi wakhe othungayo ebuilding ke kunabathungayo kunabamejayo kunabameli kunamajaji yabo le nto kunenyanga yabo le nto kunje ke njengoba sekuphila ngaphandle nje ukuphila impilo ngayona enombolo kodwa nasenombolweni kuphilwa kanjani khona zonke lezo zinto lana ke shothi iKhen mayinika ufakazi wakhe wenzani uyathunga la yena uthungulani ibhilidi selilonke yabo uma kuthiwa uthungela ibhilidi selilonke shothi uyena occupation ima uyena ohlukanisation asendlini uyamathishu abo mangenelation endlini uyena othunga lethiwa uthunga lezinto imbiliges lesinikezwa yona esiyigqokayo kuthiwa unombiliges ukhakhe yabo uyena othungayo mase nikeza nayo unofakazi wakhe umeja uyena ozofika imeje le nto lo angizokune iKhen izokhipha nje isijojo umbeso phelele kuthiwa akayithunge lo ethungayo mase kuthungela isibambo ukuthi okay njengoba ingaka lo mbese akuthungele mhlawumbe isibambo esingaka wena uzoshaya shothi uzophakama ngalo piece ozosala umeja mase kumejela yona naye uzoyenza njani uzoyophungula ukuthi okay yena bese meje lo piece osalile okumele uphakame ngawo ukuthi uright yini ukuthi uphakame ngawo for ini icala okumele uliphakamele kahle uphakamela imali ukulahla kwemali uyaphakamela ukuthi mawo imali akumele uyilahla akumele isathwe iphoyisa akumele ifloat ngoba imali kuthi uyayifela imali inomugqobovu ngoba owathi lo mfethu unkoleta igazi wathi inkoleta ibhilidi umugqobovu manje inkweleti ibhilidi umugqobovu usho inkweleta ini ibhilidi igazi manje imali yonke into enomugqobovu mayo imali nomugqobovu yini nomugqobovu makuthiwa yonke into kanjalo imali nomugqobovu nje sho isichaza ukuthi lonto usukuzwe uyiphakamela uzoyiphakamela makuthiwa ngelilanga kwenzeka inkinga ngayo kuyadaleka iyashintsha inombolo ngalo yonto uyomela uphakame ngoba ikanga ngomugqobovu kunezi isebenzi singafuna ukudlelwa imali imali angithi uyatshelwa ngonyaka uqala uzoba isebenzi uthithwa imali uyayibamba ungayidedeli yabo lonto ibambe ungayidedeli ngoba makwayidedela izisebenzi zoyifuna yikho noma sebeshawa umuntu entshontshile uthula bamba lipholele ezandleni entshontshile umuntu engayikhiphi into entshontshile ngakho ngathi ngoba ushawa laphana ngonyaka uqala ngalo 3 sekutestwa phela usuyolibamba nelishisa makuthiwa umaphuza uyangena endlini ufuna uyabuza ukuthi ubani odayisayo la endlini bawudayisiwe ngala endlini yabo kuthulakala athi wena woza la yabo ngoba umaphuza uyazi ukuthi mayengena endlini uyazi kunamagunya ahlalaphi amasosha lawo yabo uyazona amasosha lawo okay nali bhilidi la yabo lonto imashloni lezalana itepisi zakhona lezi amagunya lapha no grey umhlanga uyazi nosendlini kunomhlanga ofakiswa imali yabo lonto uyazi nosikune-skybed endlini wena mawucela ubaba ngokuhlukumeza wakhe endlini ubaba uyayazi lonto yonke uthi endlini yenzeka wena kunalokho usuyenzani ayi baba mina ayi la endlini ngiyahlukunyezwa ngivusa ekseni ngizulisa itoilet ubaba uzokubuza ukuthi awufuni nokuvuka unogeza ngithi uyazi ejele kuyavuka yabo uzothini ke lapha ubaba naye mayizosho njalo shothi ke makufika lo nyawo wesithupha ke lapho lo nyawo wesihlanu ke ubofike lo phela sisathe ke athi kuyosetshenzwa manje hayi kuyasetshenzwa makusetshenzwa ngempela kwenziwe njani kwekutshelwe yena iphoyisa ukuthi baba utshelwa amagunya ijele limiswe nje iphoyisa lizwa ngezisebenzi and futhi amagunya yona hanelungelo lokumisani mase kuphakanywe isikhathi eside nje sekulobe kuphakanyiwe amagunya akwazi ukuthi aphinde abuze futhi ukuthi hayi emadoda naseniphakama kangaka indaba yabo lonto makuthi awazi ayobe setshelwa amagunya ukuthi hayi kahlahle kuukuthi sifuna ushintsho ukuthi noma kukanje nanje kubaba hayi kiwe kubaba awobaba vele betshelwe ukuthi hayi amadoda nto bephakama kanje lobele egwazile ngani zabantu ingoba kuukuthi akhala ngento ewukuthi li-risk kakhulu ngoba manje uyashona uyisebenzi usangahamba ufika uphakame ubaba akudilikele ngelona kube khona uzokudilikela abhlungu ukushaya endaweni embi uyakhubazeka uyashona ushaya endaweni ebhlungu yabo nje kwenzeka into eziningi khona isisebenzi noma uyimpatha futhi useriskini yabo lento uzophakanywa ngawo uzophakanya ngawo umuntu uzolungisa inkinga ngawe manje yabo lento ukuthi
kuyafana ukuthi nje into eyomehluko ukuthi uhlala wena kanconywana mase uyinombolo yabo kunezinto ongasahlukumezeki kusona shuthi kwenzakalani ufike lo nyaka ke siyongena endlini eyodwa ngoba senze njani ubaba ukavule iexercise makuzosetshenzwa yabo wevule ngoba suke kuzothathwa inamba ayisebenza senumber 1 senumber 2 senumber 3 senumber 4 kanjalo sami sohlanganela mhlawumbe enumber 6 indle yokugcina selokugcina hayi mase kusetshenzwa usuvulela ibhilidi akusafani uma usuvulela igate akusafani nje obade ushayiselwa nyoko oqala usaqala uba isebenzi masungena ngaphakathi ebuilding kuneyini kwenziwa ngenye indlela kunemithetho eminingi yabo unemfanele engaki ezu4 kumele uzazi lezi imfanelo zo4 imfanelo zakho abantu abakuphethe laba kumele bazi bonke bo4 ukuthi basebenza kanjani baphetheni bagqokeni njengakuphi nje asemasosheni usukapteni yabo lonto ijudge angithi yabo lonto kumele uwemazi ukapteni wakho ukapteni oqala ukapteni wesibili yabo lonto usetsheni oqala usetsheni wesibili kufaka umuntu nofaka indoda nofazi wakhe uba nokhamba ngathi yonke into unofakazi wakho ngoba nawe usukunofakazi wakho ngomuntu owaqashwa naye uyena okufakazela magumbi makuthiwa magumbi amano omhlaba yokufakazela noma ikuphi la nihlangana khona ukuthi hayi ngempela bafethu isisebenzi yabo ngoba kuthiwa nomasha wonke amasha magumbi kusuke kuqinisile ukuthi nomasha magumbi sohlangana le komzinto uyohlangana kokho start mhlawumbe wawukhona ngaleli langa engangenzani engangiqashwa ngalo ngiba isisebenzi mase ngifika kokho start angithi babengekho abantu abasekho start uthi singiyafika hawu nakho khona sebeyakwazi ko start usuyazi athi sumdala vele ufikile khona mina ngiyafika mina mangifika ngizobanjwa ubaningi ngizobanjwa amagunya acele ngamafuni ngamuthi wena ndoda ubani usebenzale kanjani uphumaphi yabo lonto kumele kube khona ufakazi inombolo ke yonke into eyenzeke enombolweni mayizokwenza ngosiko la khona noma bekuthiwa ukephi ngeke ungamfici umuntu othi ngangikhona yabo ngeke ungamfici noma bekuthiwa inhlangana kephi kovat elifani uyosifica isiboshwe soba khona esasikhona futhi ngeke ngingaziwa kuyaziwa ukuthi ngonyaka ukuthi kwakusebenza obani wena kumele ukwazi ngoba kumele wazi inkoqo yakho makuthiwa inkoqo yakho ukhiye kahle kahle okuvulela ukuthi ukwazi ungena ngaphansi ebuilding abantu abaqasha kuthiwa inkoqo la uthi waqashwa obani kwakubani owaye mhlawumbe wayemejile kuleyo 12 yabo la njengoba waqasha insizwa yayimejile ubani wayikhanisile wawuyena wayikhanise kusetshenzwa ukuthi njengoba kusetshenzwa uThekwane loyo wakhona ngithi uyena okhanisile ukuthi njengoba kusetshenzwa uyazi yonke into ihamba ngosiko ubani wayikhanisile kumele ubazi ungabakhohlwa amagama abantu ababesebenza mzwana ungena ngaphansi ebuilding bawu12 bayishumi nambili ubazi bonke cabanga ngamagama ngisho qalayo kumbona uyakutshela igama lakho indoda mayizo ufika vule ngokuthi ubani la eMpumalanga mina ngisebenza la nje la eMpumalanga njengoba ngisebenza nje yini isipeletu sakhe akhanya ngaso ebhukwini ukuthi okay usiphe usetsheni match ayisabo lonto igama lami nje lelo ngibone ungisho ukuthi ngiphetheni uphetheni ngiphetheni ngigaxele ispam ngigaxele into ukuthi okay ngale kwani kwesipeletu sakho ususho ke inemtech isipeletu ngale kwesipeletu sakho uline osesipeletini sakho lana ongale kwesipeletu ubani usuyasho ukuthi usiphe okay ngale kwesipeletu ubani ifindo lamashumi lamagunya ifindo le12 shuthi ifindo lakho lelo ukhiye wakho loyo awutsheli nombani amadoda aqashwa ukuthi waqashwa ubani kunani kuneyingcingo nonyazi abantu abafika ngoba kuthiwa ucingo nonyazi yilowo yena okhanisela osuke ephethe section uThekwane uyena ofika kuphenye ukuthi ubani ndoda usuyosho ukuthi hayi ngusiphe osebenza kanjani usho ukuthi ngisebenza nanje ngale kusipeletu ifindo lani le12 okay ubani wayijaja kulelo 12 lakho wayijaji ngiyisabo usuyasho ukuthi hayi unhlaka wasePoint unhlaka wasePoint usebenza ngalo igunya lenyanga yabo usuyasho ukuthi usebenza ngalo igunya lenyanga igunya lakhe lelo uthi inyanga mawuthi akasebenzi ngalo usebenza ngelinye
uyasho ukuthi hayi wayibambe imzuzu shuthi wayibambele inyanga ingekho yena akasebenzi ngalelo gunya lenyanga ngokuthina unalo kodwa igunya lokuthi asebenze ngenyanga mayingekho yabo wayibhekile okay owayenjani owayejaji kulolo nakho wayeummeli noma kuthiwa wayejaja lapho njengasenkantolo la usho ukuthi hayi ijaji wakunye ubani inkosi wakuphi uyaziwa akukho la engaziwa khona ophilayo osowashona uyaziwa mawuthi nje yini ingubo yakhe leyo kalayini asebenza ngayo uyaziwa amajele wonke mawuthi wafika ngaphela hayi ngabona ukuthi ayinombolo yenye into kuthiwa ngoba kuthiwa isathanisi ngaphela yikho ichitha igazi ekugcineni yebo injalo ungena kwakho kuyona kwesinye isikhathi kuyakuvela kodwa ungena kwakho futhi kwena akukho right so riske ngempilo yakho ngoba usuyinikile ngegazi lakho uyanikela uyasacrifice ngegazi lakho manje akusiza ukuthi uzothi uyayithatha ngoba nakho ubona ulandela amatekolofa uthi hayi ngithatha ukuthi ngoba nakho usiphewe iyona ekugcineni uthi wena usofike uyakhawatheka awusamelani naye siyakusinda yabo izinto ezenziwa khona wena uyayisaba akuselula ukuthi uphume kuyona ngoba uphuma kwakho usuphuma nemfihlo eningi usuyanquna futhi bakhipha ngishemo i-risk yabo nje kuyi-risk ey'ntweni ey'ningi and futhi uthi uma ukubuka lokuthi uyasinda ey'ntweni ey'ningi usukuluthiwe nje umlutho ukuthi uyasinda ngoba besakubiza uzoya vele ngokuthi uyabona izinto ezenzakalayo ngoba kuthiwa usufotshela ubuhle bebhilidi ubone uphuziwe itiye uthi hayi nawe uyophuza itiye ngoba kwenziwe uyovuka noma ngo-12 uyolala noma ngasikhathini kanti iyona ndlela usathane enza ngale akubiza ngayo ziyabuya ngaphakathi uthi masufika ngaphakathi leli tiye lelathi uzoliphuza ayalisaphuzeki kuthiwa ekuseni kumele livuke niphakame ekuseni yabo obaba basagcwalanga obaba la basivalela i-exercise yabo ngeke singayo exercise siboshiwe la ekhaya manje siyophakamisa ukuthi nisebenze ini ukuthi obaba begcwale ukuthi sisha nge-exercise sikwazi ingane zabantu lesikwazi yazo niboshwe lezi but yabo lapho ke uyabheka uyasho uma ungakaze ushawe nje amathamba aqini uyasho ukuthi ngeke uma wabona uma ubaba edilikela isebenzi ngithi kuthiwa inhliziyo iyathanda kodwa umzimba uyasaba hayi baqinisile inhliziyo iyathanda umzimba uyasaba inhliziyo izosho ngenhliziyo ungasho ngenhliziyo kodwa mase kumele uwenze umzimba usucabangela idonkipiri ngoba kudlalwa phela ngedonkipiri manje akusizi ukuthi ugijimele into enjani ezigcinene engezihambiselane nawe ukuthi nje kumele wena uzazi uma umfana ugweme ini ukwenza into ezokubophisa ngoba once waboshwa uyabona mawususho njalo mfowethu usuyigoqile mfowethu yabo once waboshwa ayiswesewenzi nakho iqale emuva lento mfowethu asiqinisekise ukuthi iqale ngezidakamizwa injalo impela izidakamizwa zakufaka ekubambeni inkunzi yakufaka pha ejele yakufaka enombolweni akudlala yabo yazi kunesisho okhona sithi ithuna la mseceleni kwendlela baqinisile ithuna la mseceleni kwendlela once masuyinombolo ithuna lakho seceleni kwendlela ngoba kuthi ulibamba lishisa nje awucabanga ukuzodilekelwa abantu ngento oyaziyo ukuthi isuyinombolo uncamele ukufa ukuthi uyalibamba liyashisa wena awusacabangela impilo yakho nabazali bakho abakulethe emhlabeni yini usurilwa yini inombolo isathanisi sigcwele ekhanda ngokuthini uthi wena ulibamba lishisa ngempilo yakho ngolibamba lishisa ngempilo ngento oyaziyo ethathile futhi ingakho ukuthi kumele wena umfana gwema indlela zakho ukwenza kwakho ukuze ungeke end up ufike kulesimo esikusona thina manje indoda ngoba mina ukuba wami senombolweni kuyangihlukumeza sekungihlukumeza kakhulu ngokuba lamagama wakuthiwa uma kwaphuma usofa ahleze efike ekhanda angisafuni ukuba inombolo ngiyayisola okay khona angisayena umuntu onjani owenza ngava ngakhetha ukuthi ngenze njalo ukuthi angidede kwenzeni amacala azongibophisa kodwa ngoba kuthiwa icala livula ingubo ningene once wangena kanye ejele kuthiwa once wangena khona uhlezi ubuya ijele labantu ababodwa futhi iqinisiwe labantu ababodwa ijele mawugweme wena ukuthi ungalandeli
isitayela solova abashaya inombolo ungayona inombolo bra wami uyobe uwenze okukhulu kunokuthi ulandele olova ngokuthi wena ufuna ukuba inombolo ngoba manje lapho ayobe usuyinikelile ithi gwema wena uthi ulandele isitayela sabafethu esingekho right ukuze uzosinda ey'ntweni ey'njengalezi enombolo ngoba angeke uthi ngifuna ukuba yini ngifuna ukuba mhlawumbe ummeli kodwa manje ekumeli bakho ummeli ubone ubani umfethu ophila naye ummeli awazi ukuthi mase ngobe ummeli lapha iziphi inkinga abhekene nazo mina ngokuthini ngoba ngiyinombolo angeke ngikukhombise iy'nkinga engibhekene nazo zizokwenza ukuthi wena ungabisafuni uba inombolo ithi mina angikukhombise okuhle okwenzakalayo khona ukuze wena uzosondela njoba usuke sibhema nokubhema njalo ngithi ithi ngizokukhombisa okuzokwenza ukuthi uhalele wena uthi ngase ngazi ngabhema ngempela ungabhemi kodwa manje mangibhema ngiyinawe ngenza sure ukuthi ngiyaheha ngaso sonke sengiyahalisa ukuthi hayi ukufuna ukubhema yazi ngibonani kini in right ninemali yabo lonto mina ekhaya hayi noma kulala kudliwa kodwa hayi kini in right yabo wena onjani ongakwazi ukuthi ungikhave ekubhemeni kwami ngoba wasingakubhemisa wena mina sengizokwazi ukuthi ngibe namaphawu ukuthi ngingaqaleki futhi manje wena uyantshontsha kini manje ibuya plento ibuye lemumva manje lento ekuthenini abazali baqaphela imali abayinike ingane zabo iyona engagcina iluthwa bangani uthothi akuyona ingane ecabanga umkhuba onjalo umqondo obhedayo ufakwa abangani phela abasifana sodwa thina eDamizweni ngokuthini umngane wami ufuna into zasekhaya abo ngobe sengifakile eDamizweni mina ngiyatshontsha ekhaya ngithi ngithatha izinto ekhaya yena zashintsha izinto ekhaya sengixabana nabazali sengiyaqoshwa ekhaya sengiqala amaphansi sengaqala sengilala ngaphandle uyasuka umngane eduze kwakho uyaxebuka lo wena okufakile usiyaxebuka usiyofuna abanye abanemali azobafaka wena ususala usushizila wedwa awusaphume futhi awusaphume hayi ngeke uphume akulula usuphume akulula ukuphuma mawakwa wafakwa umuntu abo kodwa mawaya uthi wayifaka wena ayi uhamba ingqondo bicabanga ukuthi hayi ngiyele ngoba wakwazi ukuthi icabanga ukuthi hayi angibheme kodwa abo mawuthi wayibhema ungacabanganga wena uyibhenyisa umuntu ekunzima ukuthi uphume ongangokuba uthi mawukwenza inhliziyo nengqondo ikutshela uzayi wena unamanga wena ngisashadile nawe usabhema wena makwafika la kubhenywa khona eyofika uhalele yini uyohlezi unasasombe sokuthi wahalela uqala ukubhema ubhenyisa ukuthi wawuhalela wafakwa ungathini mfethu entsheni yanamhlanje mfethu ebonakala iphuzo oncika ibhemo nsangu inombolo lesiqeda ukukhuluma ngayo bahambe bamese ithupha abangazazi badwebe namathathu abangawazi njengoba uthi wena baqala banigumulisa abancheck amathathu emzimbeni ngoba nethathu yakhuluma ake sithi manje babekufica nethathu wena emzimbeni angisi abo nje kunethathu kunamathathu awamadoda amnyama ayazi ukuthi lawa awama28 abhalwa ama28 and futhi njengoba ebhala awabhalwa nombala 28 kuneyindlela kuneziqi kunetepisi zakhona ebhala abhalwa ngetepisi ukuthi le ivumele ukuthi ibhalwe abantu abasebenza kanje mase kuba khona amathathu awama big 5 na ama big 5 angithi isebenzi asebenza ukuthi baba ama big 5 njoba ithathu ubhala ithathu kumele ubhala ithathu futhi usubile yabo njoba behambe bebhala amathathu awungothi yinto ubone isiphambano esihle isiphambano esitizana yamnandi asibhala aboshwe yazi mayisefuna ukuba i26 ejele kuzogcilwa kulesi siphambano okay yabo nethame ubhale isiphambano asibhale isiphambano neminyanga awusonisebenza awazi ngaso asithanda so yaboshwa ke uyohlala kaphi uvelwela kwama26 ama26 noma wela kuona awukaze waboshwa wena la endlini hawu uyogeza uyimpatha hawu uyageza impatha mhlawumbe isebenze etoilet yabo lapha sokamanzi uyageza hawu abona isiphambano hawu doda hawu wena unesiphambano abo uyamemezela ukuthi kuzo ezinye iboshwa ngaphakathi indlela phela ngise kusetshenzwa usathane mkhulu usathane mawuzomvumela
yonke into mayenzeka azenza ngendlela yakhe ngoba nje time ethi awundoda unesiphambano wenzela ukuthi uyazi usenzeni isiphambano ukuthi eyinto Tuthi hayibo nesiphambano athi hayi le ndoda egezala awundoda Wabe 28 le ndoda yabo siyaqala manje hayi mina ngikaze ngiboshwe mina hayi isiphama ngabhala eminyanga hayi isiphama hayi ndoda ngeke wona ngathi khona ulwazi onalo wena yini uthunyiwe la yabo lo wena angafika buhlale B2 wena noma wakawodwa abafo wakho mhlawumbe ngalesi siphambano wasibhala eminyango wena ngokuthi wasithanda sesihle ejele sibeshintsha sibe yinye into siyakhuluma ejele siyakhuluma ingakho ngithi ungabe uyibhala i-tattoo ongayazi oyibonile nje ibekiwe lapho ayithanda wasayibhala isibhala i-tattoo ozothi noma bebuza ngayo ube nazo impendulo ya ube nayo ngoba makuthiwa kuyafunwa ngayo okay siyafuna ngalesi tattoo ngayo siyakubuza ngayo ngalesi tattoo manje ebhalile ukuthi ndoda lesi tattoo ichaza ukuthini uzothi akusabuyi lutho awusazi ukuthi uzothi ichaza ukuthini wena uzothi nje ingoba wayithanda ithi bhala i-tattoo yani yokuthi uzokwazi ukuthi uyikhulumele ngento ebonakalayo futhi makuthiwa uyayitshela ngoba ngeke uwazi ukuthi uyoboshwa kunjani uyoboshwa ijele limi ngenye indlela ijele liyashintsha ke lifika ufica limi ngenye indlela malimi ngenye ngaleyo ndlela lapho ekuthiwa ngifica limhlophe kuthiwa ibhilidi limhlophe ijele limhlophe okay malimhlophe yini izinto ezenzala zona zonke hayi ziyajabulisa iboshwa zinama exercise ama sectionini zinama visits yabo nje yonke into bavuleliwe ufike ngelinye ilanga ijele linjani lihlaza malihlaza ijele kuyaboshwana lana kuyampimpwana ukuphuma incwadi phansi kwesicha kwedrill yabo babe ngavuli uthi uyafika ngelinye ilanga ijele libovu mawulibovu ijele echitheke igazi uyaphakanywa isection ithi phakanye ekseni emini kuyaphakanywa kogazi uthi kuphakanye B2 ntambama ekseni kwamarobhani phakama ntambama iphakama section ukuthi kwenye section iyaphakanywa futhi obaba nje abakutholi ukuphumula kudume ekhanda igazi lichithe awanwise esibhedlela ikuphi yabo nje lapho kusese ngekho mina nila ubona khona ukuthi ekunzima ejele gwema indlela zakho ukuthi ugweme ijele ungazi ulivale ngokuthi ngiyalivala mina ijele ngoba kuthiwa mawuvala ijele uvula ithuna baqinisele futhi mawuvala ijele ngomuthi uvula ithuna ngoba phela mawungasaboshwa ithi uzofa kanti ukuboshwa kuyasiza kwesinye isikhathi unokuboshwa uboshwe into ongayazi ebhedayo kanti khona la usinda khona bese uthi uzoshona ngiyisabo lonto okay kube khona abelekenge lekhula manje ke mina ngiye ngidabukele labafana abathanda izinto abasafuna ukwenza izinto zobugebengu manje hayi ngiye ngithi mina bafethu hayi osana lokho ukucabanga ukuthi angenza ubugebengu noma angakabheme manje ngiyomcela ukuthi akakhohlwe njengesidomu esikolweni avela akhohlwe engathi nje yonke into ayikho into ayicabangayo right ngaphandle ukuthi singayilekelela kanjani ke intsha ukuthi ibuye lo umqondo uma ucabanga wona ayikho nje ayikho phela enye indlela ngeke utshele umuntu ongakazi abe into ukuthi ungakwenzi nami ngingakazi ngiboshwe ngizokutshela wena ungakuvumeli ukuboshwa ngani ngasiphi isizathu asikho ithi njengimina njengoba sengazi ukuthi ngejele kwenzakalani ngokubhema kwenzakalani i-affectaphi lento ibulalaphi akube yimina engizokwehlisela isiyalo sayo leyo nto ukuze sihlale ingene ekhanda uqala idakamizwa indlela enhle ebheka ejele nasekufeni injalo impela kahle ngoba ngithi usathana unamandla hayi ngoba ngiqamba amanga unamandla kodwa ukuheha ngezinto right ezincane igcine zinkulu wena uzothi nje hayi ngiyaqala ngibhemela ugwayi ekseni yazi ukuqala kwakho wayifaka leyo nto esemlomeni uwazi ukuthi impilo yakho akusayona lempilo le obuzoyiphila kahle ube usumuntu onjani ophethwe ocontrolwayo ngalogwayi oqale wawubhema yazi ngobani uzobhema logwayi abona isibindi sakho usathana ukuthi isibindi sakho siqinile yabo ahehe ngensango lokwayo uzobhema agcine akwenza ukuthi ungasawuzwa lokwayo usufuna manje usufuna ubhema insango uyayibhema futhi nayo insango abamba ukuthi okay insango okay uyayi enjoy kodwa manje isibindi sakho uyasidinga lesibindi leso naso akuvali ukuthi uyizwe insango
eqala ukubhemisa iwunga abo bese eqala ukubhemisa iwunga usekunqobile usekuwinile yazi ngobani uyazi ukuthi kumele uyiphantele sewatholile ke lamandla akho uyabhema iwunga bhema usuyaqala uyiqalekela usushawe arrest usuyaqala uyantshontsha ke usedila manje nani nokuthi ke manje uyakubulalisa ukuyise kufeni ngoba ni usetholile ukuthi ngena shiqi kuyena ngwani ngokuthi usubhema manje usuyantshontshela abantu usushawa njalo igazi lakho ususacrificeile ngegazi lakho uyashawa uyalimala yena anankinga uyajabula yena uthi wena uyasacrifice ngegazi lakho ngani ngokuqala ukuthanda ini izinto ngalo yagwayo wawubhema lapha ya ubhema ugwayi lapha isikole uyasiyeka futhi uyakubulala nje straight angithi njoba usathi ufunda la wena esikoleni wazi zonke izinto uyabaza othisha ukuthi baphatha amafoni kanjani uyabaza othisha athi ungabasabi yabo njoba mina ngashaya uthisha esikoleni ingoba ni ngase nginesibindi sokuthi vele ngiyamazi ukuthi uwiki kephi bengifunda khona esikoleni angithi yabo sengikwazi ukuthola namapowers othi ngimbeke isandla yini ngase ngiyamazi sengifuna manje mina yini ukumrola sengifuna ukuba uthisha kuyena kahle uprincipal lo wesikole yimina sengifuna ukuba uprincipal kuyena ngani ngosengiyabhema phela mina angisafuni ukwenzani umthetho wasesikoleni sengifuna ukuyekisa ingane zabantu isikole ngokuthi ayilandele mina so uqontsanga ehlathini futhi lento ayisaphazamisa wena kuphela siphazamisa abanye abantu nemfundo yabanye abantu esikoleni mangifikile mina abaningi ngebe bengani abaphatheki kahle othisha izingane mina kodwa anginendaba nalokho angithi mina ngizobulala impilo zengane ezifuna ukuya phambili ngokuthi mina ngahluleka ukuya phambili ngizaba lonto futhi umzali njobe ekhipha imali ekhokha school fees ekhokhela umalume ukuthi akulande kuseni esemsebenzini wazi ukuthi wena usesikoleni wena nta awukho esikoleni uhleli nobani ehlathini ibhemela insango umzali uyenzela yonke into ingane uyayithengela ingubo yini nani umfana akasafundi uphuma athi esikoleni kanti umfana akasaya esikoleni uyakameshenta akusizi ukuthi ugijimele i-drugs ungakayiboni impilo yalo ukuthi liyisanaphi yazi ngiyangithiye mina bafu nina eningene ezidakamizweni zingakabibikho inhlelo njengalezi inini enginikhalelayo mfowethu kodwa laba bazongena manje kukhona izinhlelo njengo MPTV 1 ekwazi ukuthi zikhuluma isense njengale iphuzu le-right impela yabona leli iphuzu thina ukuqala ukuthi ukubhema ama-drugs sawabhema ngalesi simo sokuthi akekho wayengakabi khona ongasixwayisa noyisibonelo phambi kwethu noyisibonelo yabo singakuboni ubrong balo kodwa manje ngiye ngithi abanamehlo abawavule bebone ukuthi i-drugs liyisanaphi ekugcineni ukunukela abantu akukho right ngingangagezi kodwa ke mawuzazi usofuna empilweni amehla ayavuleka mawungazazi amehla azovaleka ungagijimeli into ephambili kunawe usukwazi isikhona indlela yokuthi uboniswe ngayo utshelwe ngayo ubrong bayo wena uthi usafuna ukuthi uye lapho ithi buka indlela yalo qala ukuthi umphumelo walo yini uma uthatha istep ngoba ni ukuthatha istep sakho ngokuthi ubona i-drugs lothi ubambe inkunzi sathatha amafoni abantu uhlezi uphethe imali akusizi lokho ekugcineni liyapi ngicabanga ukuthi mina mfowethu into ephinde ishaye kakhulu abantu babona i-final product babona umuntu eseyiphaka bengazi ukuthi kuqale yingakho siyasithi umuntu mayefika la sikufuna emuva usafunda kwenzakalani because ukuthi umuntu isigaba sokugcina umuntu ahlale emgaqweni yingakho ngiyayifune umsoco wonke wendaba ukuthi lo muntu ukhule kanjani lo muntu ufunde phi kuqale kanjani yonke lento kuqala ibingayenzi sense kubantu ababukela uhlelo lapho kodwa manje isiyawenza umqondo ngokuthini uma ubona iphara khona la kusuka khona yilapho ke njengamanje ufica ukuthi ingane zithutheleka khona ziqala ugwayi ziqala uncika ziqala onsango aziziboni zona zifika la enkhona nina njengamanje ungathini futhi kulabo bantu abayitshela ukuthi bona yena kasobe wabayiphara noma athi uyayiqala idakamizwa because kuwona wonke umuntu uqala lapho engathi ngeke abe yiphara yena bese kunzima ukusho njalo ukuthi awusoze waba yiphara
ungakaboni umzima balo ithi impethu wena mawufuna ukuthi ungabe yiphara thatha mina engiyiphara ngilele lapha eGalbotini ungibekela eceleni kwakho mawungibekela eceleni kwakho ke ngibuze ngempilo esengiyiphila manje ukuthi njoba uyiphara bra wami kwakusuke iphi yabo mangikutshele iqiniso lonke mina ukuthi ukuba yiphara wami kwakusuke iphi kunzima ukuthi ungene khona kodwa mawuzothatha umuntu ongakaze abe yiphara uthi uzombuza ngophara ayi bra wami uzoba yilona ngikuphumela answer ngiyakuphumela nje ngithi mina uzoba yilona ngoba ayikho into azokutshela yona nesense ngani ngento angayazi kunzima uwusinawana masu awukho kuhle akukho umnandi ungakhaleli mawukubona sikwenza thina silale emgaqweni wena uhlale efletini maso uyakhalela ukuthi ufuna ukula ungacabangi kunzima uba usinawana ngobani usudube ikhaya waduba imndeni waduba izingane wathi uzoyimela uzoyisebenza uthi uzoyimela uzoyisebenza leyo mali egcineni maso uyayibuza ukuthi siyapi uyishisa ngento enjani ezokubulala wena egcineni yabo ithi thatha isinqumo ngento enjani oyibonayo ukuthi awunangu uRamaphosa uyipresident wafunda walalela abazali walalela inhlonipho yasekhaya uyipresident namhlanje awunangu uSiphewe uyapharazela eThekwini uSiphewe njani akafundanga esikoleni wahlupha ingane washaya uthisha wathi ukuthisha wagoleka wantshotshela wabamba inkunzi uSiphewe hayi namhlanje nangu useyiphara uthini wena hayi ngiyukhetha la mpilo yakaSiphewe bramo ungayicabangi inzima ungangibona ngikhuluma kanje uyijethi hayi yonke into right kunzima bra wami ewangokuba ngifisa ngisho ukuvuka kusasa sengizalwe kabusha qale phansi yonke into ingoma ethi ngingabuyela kanjani esiswini sikamama hayi ngoba usuyiqamba manga iyinkingo usuhlangabezene nazo ohlangabezana nazo enzima ngani ngeke untshontshiswe into engalona idrugs yonke into iqala idrugsini ukushoshoba aqala idrugsini ubugebengu uqala idrugsini ungahloniphi iqala idrugsini ngeke uthi uhloniphe ekhaya ubhema insango mawaqala ubhema idrugs nje ekhaya usahloniphi wena uzoyibona ngathi uyahlonipha kanti ekhaya ususihlanga subahlambazile kini ngoba ni umphumela wothi njengoba ubhema insango uyapi uye ungeni futhi lento yokubona abafundi begwaza othisha begwaza ezinye izingane isuka lapha edakamezweni kunjani impela ilona phela driver manje usucontrolwa yilona akukho komnandi ucontrolwa yini i-drugs emveni kokuba usushaya uthisha kwakade kwenze njani khona nani bangani ngayibona ukuthi mayethi mina la esikoleni angisadingakali ngestatement sokuthi ingane eziningi ayisafocusile emfundweni yazo mina sengifake kwi-gangsterism mina ngayibona ngathi uyangiswela ngidakelwa uthi ingane ayisagxilile emfundweni yazo ngenxa yami mina ngilandela onjani othanda ukungilandela ngifike esikoleni mina esikoleni primary ngifunda ugrade 6 no grade 7 bengiphatha i20 esikoleni nginela sihlala la eShetheni ngiyibona ngathi ngiright ngokuthini ezinye izingane maze ngibuka zizokubuka zihalela ukuthi nami ngifisa ukuphatha i20 esikoleni zithanda ukuvunywa kanti akukho right ekugcineni ngabona impumelelo yaleyo nto injani ingendaphisa ngihlala emgaqweni namhlanje anginalutho ngilala eGalbotini angisayiboni njengoba ngiyinto enkulu esikoleni ngiphathe 20 awonje esikoleni nasekhaya ngangahloniphi mase ngila emgaqweni ibuya yonke leyo ukuthi ngangahloniphi ekhaya ngangayilandela imfundo esikole namhlanje ngilele eGalbotini nginana nginalutho yini ngasuke ngagijimela okungaphambili kunami abalandele ngemuva kumina ba right banemoto bafundile banezinto zabanabafazi bashadile labo always khokho kubo labe ngangisikhokho bona sekuyimina sekuthe phula mthinayi
Sacela ngiphuthe rand Bramsinayo owayengilandela ngemuva esikoleni esikoleni wayethi maye ngibuka mina angibone nginjani angibone ayibonela ukuthi le yampilo ephilo ilomfethu lesikoleni ayingifanele mina kodwa owayethi mayibuka ethi le yampilo ephilo lapha lesikoleni ingifanele mina bonke sinabo la ekushizileni kokudla ama drugs kodwa owayitshela ukuthi le yampilo ephilo la mfethu angifuni uright uphumelele ithi ngicela ungakunaki okuzobulala impilo yakho ngicela unake onjani okuzoqhubeza impilo yakho ngoba iganya yikho kwabili uma usulele emgaqweni lukhona yini usuku olodoleke lafika kuwena wafisa ukubuyela emuva uyoxolisa kuwena alukho lodwa bhuti wami mawuthi lodwa lincane kakhulu zonke izinsuku mangithi ukulala kwami mina bhuti wami kuba uqale kubuye isithombe sokuthi ngabe ngingena embedeni wami ngabe ngingena ekamereni lami endlini yami ngabe ngiphatha ikhampasi enuka kahle hayi leli saka ingakho ukuthi zonke izinsuku yangihlukumeza ngeke uphile impilo eqondile kukhona into ekuhlukumezayo ekanje yedrug mina ungangibona ngiphila ingqondo yami ayikho la isekhaya isiklela thube nganiwa lona ekhaya ngadlala ngalo kodwa ngoba seliyabuya futhi lidlala njengefilimu makuthiwa ngiya ithuba lokuthi ngiphinde nginikwe ekhaya lona lokuthi nalike siyakunika ke lonke ke ngeke ngimiste na kancane ekulandeleni imithetho yasekhaya manje sekubuya khona kulethi kodwa ngokwami ngiyafisa ngiyathanda ukuthi kube futhi njani kube right wendoda yazi namhlanje kuneyingane zebhola engiyoyithengela amabhola ngiyoyithengela namabhibhi ukuthi imali anginayo kahle ngidlule ebejima lapha namabhola abanawo namabhibhi abanawo bayaqimba yabo manje kumakhaza kulezi insuku kanti ngcono sibathengela amabhibhi ngifuna kube into abazoyifaka ukuze bezobonana uma bedlala ibhola mfowethu ngifuna ukuhamba nawe mfowethu namhlanje bafu just 5 minutes mfowethu 10 minutes 3 minutes ukhuluma nalezi yantwana mfowethu I think kukhona into engasala kubona mfowethu ukuze mfowethu bethi bekwenza bayokwenza emva kwala kube ukuthi ukhona umuntu okwafika wakhuluma nabo mfowethu anginakho okuningi anginakho ukutheni into ebengayihlelile ukuthi bengithi nje ngizoyela nalento but I feel like kuyadinga ukuthi mfowethu kube nento ozofika uyikhulume nalabo abafana laba because abafana nane intombazane ngicabanga ukuthi awu2 noma uyi1 kunenye intombazane laphana edlala isibhola kumfana ngendlela eyisimanga so I think bayadinga bafu and talent labo bese ningafi mfethu ngoba kulezi yangane leziya noma bonke bangeke besaphumelela ngebhola kukhona amaphoyisa lapha khona odokotela lapha khona onesi lapha so ukuprotecta lezi yantwana akukhona ngoba sinemali noma singabazali bazo ngqo kodwa sizibekela thina because intsha iyona eyifuture yesizwe kuzofika isikhathi lapho sobe sesingamakhehla khona siyawadinga amaphoyisa azosivikela siyabadinga onesi abazosinesa siyabadinga odokotela abazodokotela so lezi ntwana kuyaphoqa ukuthi manje kube nezinto ekumele sizame ukuba protect nosacabanga ukuthi ayibheme lo ncika iphuza aphume kuyona nje akhohlwe iyona kunjalo focus empilweni yakhe bafoncathi uthi isidla amaningi esakeni nina bendlondle nophapha ekhanda kamenza indaba lo ntomemeza umemeza ngathi yakhalalila uthi igula lika Jamal lichithekile awu nina bakampudu bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo limhlabela imbedule nina bentule bandengodonga kwelakithi le kwabheka uZulu madoda lokhuluma uprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodeni sabhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi bafowethu le episode isimanga se episode engifisa ngathi ningadlalela izingane zenu akunanhlamba akunalutho isifundo nje kuphela and mfowethu engicela mfowethu nababukayo mfowethu abashaya umthetho like ngoba kunanezinto ekuthiwa akumele niyikhulume sensini ngabantu abashaya umthetho awusona iscout hayi futhi ukuthi mhlawumbe ujukujela inombolo ngodaka kodwa lento izisize ngisho izingane zabo nababa izisebenzi I understand le nto leyo njengamanje ngicabanga ukuthi kuyisona esokuqala lesi
osenzayo lapho usalandela yona inombolo kodwa mhlawumbe ngandlela thizeni ngoba nathi siyazi imithetho yenombolo kubalekile futhi ukuthi intsha siyiprotect ngoba intsha iyona eyifuture yesizwe sethu njengoba nje sengishilo ukuthi kunonesi lapha kunodokotela lapha kunothisha lapha so uma thina singabavikeli mina nawe kusasa sizoguga ubani umuntu ozosidokotela ubani umuntu ozosinesa akusizi ukuthi manje bese sisonge izandla ekubeni iqiniso sesilazi ngifuna afane nami yebo mfowethu ayisiyacela abafowethu ukuthi nileseke uhlelo mangabe ubuqala kuba ingxenye yohlelo lethu oluwuchungechunge lo oyethamele how I ended up in drugs okuyingozi noma okuhlelo ngaphansi kwesitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni yiziphi ke ingqinamba nezinkiyankiya nezinkinga hey wemfowethu wezosikhandela madoda ukusuka nokuhlala komuntu eyingane up until engene ezidakamizweni azayongena ejele ayongena entweni abengayicabangi azahamba azayothola umgqubo buka ke manje uhamba ibanga elide kanjani ngento nje eqale ebingagwemeka siyabonga mfowethu ukuthi ukwazi ukuphuma mfowethu uzokhuluma nesizwe mfowethu ngoba isizwe lesokhuluma naso ukuthi sivikele futhi sigade ezintweni engagcina zimoshakalelwa impilo siyacela abantu bejoine nemembership hey sengayicela ngakhathala kodwa abantu bayasho bathi bayazama ukuyijoin membership kodwa kunzima bafowethu ngisazozama indlela ezilula ezokwazi ukuthi sithole le membership ngifuna ukuhambela izikole nalabantu awucabanga nje kufika umuntu okhuluma kanje ezokhuluma nengane yakho ekhuluma ngento ayaziyo hayi ngento ayizwile ekhuluma nje ngento ayaziyo ngqo bafowethu siyacela nisupport uhlelo ukuze lizokwazi ukuthi uhlelo lihambele izikole lihambele izingane zenu ukuze sizokwazi ukuthi siyivikele mina ke njengoprofessor bafowethu sengincenga wena mawusubuke uzofika la ukusho ukuthi sidla amaningi esakeni